Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Right, Ningizimu Afrika siyanibingelela. Sanibonani igama Lindo Kuhle Sibongiseni Mntaka Khumala. MC Dr Life injalo nje indaba 2024 first episode. Awuzabuya zakwethu. Sheshe sazabuya ke kuphela kulonyaka sibonga kakhulu nje ke isupport esitholayo kubantu bakithi nabalandeli ke nabathandi kwenzeke podcast sithi izandla zendlula ikhanda sithi salute 2024 siqebu soqala ke esukwethula sona sithemba ukuthi ke unyaka uzohamba kahle sokhumbula ukuthi hayi unyaka 2023 akubanga unyaka obumuhle kube unyaka nje obufuna ukuthi uthi ukuba ubekezela ukuphusha uzabalaza nakulonyaka ke soqhubeka ne strategy esifanayo ngethemba lokuthi izinto zizoqonda izolunga right namhlanje ke siqhubeka la sagcina khona episode a new episode siphethe ke insizwa Mfanomhlophe Mfokazuma xamalalo omkhulu insizwa yasemkhambathini insizwa ke lena ke iqale ke uba uproducer ngo2006 yaphinde ke njengamanje istudio engineer kanti iphinde icule kumculo kaMaskandi trending a genre eSouth Africa njengamanje ethandwa ngabantu ikakhulukazi ke ngoba kuwumculo wesintu uyazi nayo into yesintu seyithandela Ningizimu Afrika ke namhlanje ke sinaye sobheka ukuthi ke kusuka phi kuyapi kuze kufike ke la akhona ngithemba ukuthi kuningi ozokucaphuna esakeni angabe ngisapholisa amasekho angimamukele ohleleni kwenzeke podcast yamemeza ngamaduma kodwa kanyambe mhloshana ngabaza yalishaya ikhanda kunjalo we-MC awu kunjani kana kwethu hayi ngiyaphila qhala ukuthi baphile emkhambathini hayi mfowethu ngizosho kanjalo impilo isho njalo kodwa ke ikhaya phela uyazi umsitho okuyimelela umsitho okuyimilela ingane yakwethu into ngeke uyenze lutho ngiyabingelela kakhulu bafowethu kubo bonke abantu abasilalele nabasibukayo ingane yakwethu ngiyabingelela igama lami nje ngumfanomhlophe elangempela ngusiyabonga isibongo ngwakazuma Ncamalala shuthi uhlobene noNcamalala lo we-MK hayi phela mfethu ubaba loyo ubaba ya ubaba wami anibusisiyo kodwa futhi kuba neqhawe ubaba loyo kuyikona ukuthi phela la singalento leyokucula awusolwa Doda sikulento yokuhlabelela la Ningizimu Afrika uzosithatha sibeke ukuthi ke njengoba engumculi kaMaskandi sicela asithathe sibeke lapha 2006 eqala kuba uproducer ukuthi kuqale kanjani kuze kufika namhlanje njobe owner istudio sakhe esebenza namaciko sithatha nje sibeke mfethu ukuze sikubone ukuthi hey le ndoda isinolwazi oluthe fashion noma ke isipiliyoni sayo impela sikhulu eNingizimu Afrika mhlawumbe ake ngiqale kanje ngani yakwethu ake ngiqale ngokuthi umuntu umculo nje wona uqale kanjani ngani yakwethu yabona ngikhuleke ngifunde ekoleni zasemakhaya kuthiwa iSantsikane Primary School yes mfowethu kulapho kwakufundwa khona umne wethu ke uSigwili yes so mangifika mina ngiqhamuka kwelasemgungundlovu ekhaya elikhulu oh yes ngibuyela ke la abathi ukulula khona ubaba umuzi yes sengiyohlala ekhaya ke kubaba ngafike ngiyofunda la kade kufunda khona kumfowethu so mangifika ngifika unedumela lokuthi esikoleni hey kade ecula esikoleni sakhe ke umuntu omdala la ngizofunda khona usho ukuthi umuntu nje kade ecula futhi obenza kahle kakhulu into enza ucula esikoleni so mina ngiyafika ke ngiyithandela iPorts yabo ngithanda rope skipping ngithanda ukudlalela ikephe yabo mina bengilo muntu wesports nje ngithanda ukujima insimbi into yokucula hayi yayingekho ekhanda lami yabo so shuthi kube ukundivele nami ngumuntu ogudi kulezi zinto ke zesports yabo yes kodwa manje lo thisha owathola uSigwili ukuthi azabe umculo esikoleni yes usakhona la uyafundisa awusabo yeah eyiqale lapho ke inkinga maqala kufika lento zama competition ezikole yes shuthi ke mina ke vele ngangizenze into zokugijima o high jump kanjalo engilanda ngesikhathi kuhlanganisa ikwaya esikole ngilanda kuthiwa angilandele yandoda le engiqala indojo ngofisa yeah phela nami into yokucula hayi yabo ayikho yabo kanti futhi ke nomfowethu angihlalanga naye kakhulu okay ngisamncane kakhulu yabo so ngangayincela lento yokuthanda umculo yabo ngoba asilamane eduze yes hayi ke shuthi ke second day
phinde futhi kube ikhathi zokucleana lezo futhi phinde ngoculwa phela ngiphinde ngilandwe futhi uyabazi othisha bakudala babesifundisa hayi baba give up mfana khona yeah mangilandwa ke shuthi la kuthiwa angizocula ingoma eyiculwa uSigwili yabo nami lento ukuthi ngifuna ukwenza ngiphume phela yabo ayingivele ngihlale ngomini hayi thu yena hayi akasayi lapho wena uyalida la manje kusuka namhlanje ngithi ngiyanqaba igcine lento ushuthi ilungiswa ngenduku yabazi ukuthi abadala bengadlali gcina ngibona ukuthi hayi vele ijoke yabo umtholo sebhokweni hayi ayilimi yabo hayi ke ngiqale kanjalo ukucula ke ngicula primary ke iqembu lami ke primary la Ndlondlobala ke ngathola indondo ngiwinisa isikole ngaze ngahlangana negenge ke ngicathi ngase ngenza grade 7 standard 5 mangihlangana negenge igenge zama izitudo lezi asendlini yabo kanjalo kwaukuthi mina ngumuntu othanda kakhulu ukudlala keyboard yabo so kanti ngumuntu uvele obe nokuhamba evakashe emadolobheni mhlawumbe ngivakashelene uSigwili ngifice ngibona itudo ngibuya nolwazi lapho ukuthi hayi lokhu ku right lokhu kuyabhela lokhu bayakusebenzisa lapha lokhu abakusebenzisi yabo qala kanjalo ke indaba yami ke nezitudo ke nokucula ngafika nasa high school ke vele senginothando yasiyangena lento senginothando ke lokucula ke high school sengiyayiqambela nami ama group esikole kanjalo hlanganisa negenge kuwinwe futhi kanjalo ngoba yabona ngiyengifisa ukuthi ngathi indondo zesikole izona lezi kuthiwa ngiyayithola nyama hayi isikoleni indoda hayi kwangathi ngiyibutha basi awusalvathe kwangathi ngiyibutha basi yabo so kwaqala kanjalo sesisa isikole nokuhlakanipha sekukhona ke yabo nokukhula phela sesiyaqala sesinezitudio ezincane ke kanjalo ukuproducer ke kwaqala lapho kwaqala lapho ukuproducer thile umuntu azophume ezikoleni kufike emaThekwini ke ngafikele e-studio esikhulu ekuyisona sasihlonishwa kakhulu eThekwini kuthiwa i-Mind of Musician sasibizwa nge-MOM engicabanga ukuthi isona studio ke sakhipha abantu abaningi ngale yaminyaka ngoba oSigwili baphuma khona obabo baningi nje baningi isona studio sasisikhulu ngale yankathi so thema ngifika khona ke yaphinda developer ke futhi lento yokuthanda engineer yabo nakhona ngafica obhuti ababengancengi ababesenza khona ukuthi ngoba intwana uzoloku uphiwa imali funda la ukuthatha ama voice yenza ukuthi yabo ngagcina ngase ngumuntu oshuwa yedwa ke studio yabona ke sengikwazi nje ukuthi hayi mawuhambile uyazi ukuthi intwana ikhona makufika izayoni izokwazi ukurecord makufika umuntu wedem izokwazi ukuyenza yabo kuba into enjalo thili ngakhula ke nami ngaze ngane nestudio sami iMagabana Records yebo hayi mfowethu ulwazi lukhulu kakhulu isipiliyoni sikhona right ake singene ke la njobusho sisiyamazi kakhulu uSigwili Zuma iqhawe he is a legend a living legend so now ucula umculo wokholo wena 2016 othatha indlela kaMaskandi kwenzakalani nawe take us through my brother what is happening there ngizoyichaza kanjani le ndaba yazi ngihlala ngizama ukuyichaza le ndaba kodwa manje ukuthi yini wena manje ukuthi kubantu kufika ngathi ku wrong kodwa akukho wrong yabo akwenzi into ngicela usunencindezi ukuthi engathi ngakhetha kabi lapha hayi okay qhubeka mfethu shuthi angiqale kanje mfethu mina ukucula kahle kwangelona iphupho lami ngikwathi uchaze ukucula nje kwangeyona into eyiphupho lami ukucula kuyinto engathi iyafika nje ngokwabantu abadala mhlawumbe ngisho kanjalo ngoba ikhathe eziningi bengiphupha uthola ukuthi ngiphupha ngivunulile kuyinkathi ngiphupha mhlawumbe ngihola ibutho yabo elithile abantu abaningi abavunulile kuyinkathi ngizothi ngihamba nawe nje mhlawumbe siyahambela mhlawumbe ngithi nje edrobheni la safika khona isiqongololo songijabulela mina engathi uzikontenga sengiyenzile kodwa ayikho into engiyenzile yabo kanti kuzoqondana nokuthi unyaka wami ukuthi ngisuke ukuhlala edolobheni ngiyohlala endaweni ekuthiwa isemalikazi Malikazi yilapho ke la ngafika khona ngahlangana nezinsizwa oMantongomani oSibuko oSihlilingi okwazi kweAfrika mangifika kule nsizwa oMantongomani mina ngiproduce igospel
awukade ingenile lo mthamo wegospel hayi gospel ke hayi usufika ekhaya istudio nalesa sokuqala waqala hayi usufika ekhaya ke manje amantombazane badlala umaskandi amantombazane badlala umaskandi kodwa umehluko wabo babe necike elilodwa eliphansi kwabo ekuthiwa uMasudi elenza igospel yes so mina mangifika kule studio ngifika njengomuntu oseyinhlanhla la kule studio ozokhuphula manje izinga lokuthi sekuzoba negospel nomaskandi yabona ngoba bane artist alinawo producer angithi yabo so mina sengizoba producer wegospel uMantongomane abo producer kaMaskandi yabo hey shuni ngimxoxeleke uMantongomane ngithi yendoda yazi ngilongiphupha kanje athi uMantongomane hayi akazizame ingoma eyodwa yeah khumbula kahle ingoma esayenza yokuqala yayithi nina amanxamalala maphuma phethe nina abomdlovu ngiyanthanda yabo so masiyenza le ngoma athi uMantongomane yona yazi asiverses album lento yakhe imnandi yabo yeah ila kwaphuma khona le ngoma Mfanomhlophe ethi saphiliswa ngodlame yabo ila kwaphuma khona le album Mfanomhlophe ethi saphiliswa ngodlame umsuka ke wamfanomhlophe nomaskandi uqala kanjalo ukuthi ke ngani mangihlangana nensizwa zayithakasela kakhulu lento yami yesintu kanti vele nami ke vele ngumuntu nje mfethu vele ophila isintu ngangikuba ngisho ekhaya ezinye izinto bahamba bengayi understand ingami yabo ngoba ngithanda ukuhluka kwezinye izinto yabo nezinye izinto nginokuyibona nje ngenye indlela kodwa mase ngihlangene nabantu abamabhinqa ngibona ukuthi nayi lento engiyiyona ngiyazi mfowethu ngifuna ukubheka la ekutheni ingqinamba zikhona zahlukahlukene ungabi nesikole noma ungabi nemfundo esikhatheni samanje uma ungafundile incindezi bankulu uma ungasebenzi incindezi ibankulu ngifuna ukucheck ukuthi ukuba nebala mhlambe elimhlophe ubhekana kanjani wena nezimo ezikhona emculweni ngoba ngiyacabanga ukuthi omunye umuntu uzothi hayi mina Nkosi yami ngoba kunginjena angeke mina Nkosi yami mina nje ufuna mina ngisi-isolate mhlambe ngibe ngedwa uqinisekisa kanjani wena ukuthi you push as much as you can ake ngiqale ngibonge nje inhlanhla yokuzalwa nezinsizwa mfowethu ya mina ngizalwa nezinsizwa ekhaya washo uyasho school hayi hayi mina ngizalwa nezinsizwa mfowethu ngizalwa nezinsizwa zingaki so 11 yeah hayi ngizalwa nezinsizwa so lento yokuzalwa nezinsizwa iyasiza ngoba yenza ukuthi lento yokugqigqizeka iqala ekhaya mase uyayijwayela ukuthi ukuze ngibe insizwa kufanele ngiphile kanje yes yabona mina nginebala kodwa akukho kwenziwa umuntu okhona ophila engakwenzi ngathi ngisebenza ngixova ama blocks faka amatende nami njengabanye ngishayela amaloli yabo omunye umuntu uzahleke mangimxoxela yabo ngoba izinto ezenzeke early age kumina yabo so lokho kungikhulisile kwangenza ukuthi ngikwazi nokunderstanda abantu ngokuhlukahlukana ngakuba ke mina nje personal nginamagama aseyikemu kumina yabo mawuthi nje sishawa kumina usufana nokuthi uthi yabhuti yabona mawuthi yamlungu ufana nokuthi uthi yamni wethu Salvatore izinto esengazimbatha ngazazi ukuthi vele kahle izona ezumnotho kimi yabona ukuze ungi-identify kalula njengamanje ufuna ukuthi Mfanomhlophe lo yisishawa sikazwelonke yabona ke this is powerful yabo so ukuze mangafika nje omunye umuntu eyibize ngomfanomhlophe ngaphela igama Mfanomhlophe yabo mase uthola ukuthi yena unebala elifana nelakho kuyobalula ukuhlukanisa ukuthi hayi lo Mfanomhlophe ukuthi yazi ngikhumbuzani uma mfethu uhlaniphe kakhulu uma ukhula ngobuchule ngikhumbula lento kaMthandeni uManqele angithi uMthandeni ubebizwa ukuthi isikhova right kodwa manje sokugcina walithatha yena uSK kunamhlanje walishintsha angithi lalisa ngokuthi liyamgxeka noma mhlambe lifuna ukumthena amandla yena wafela wathi hayi yimi isikhova
kumanje leli kaMthandeni nasalazi leli legqokamelisha sesazi ukuthi uMthandeni SK kuba njalo ikona ukuthi phela thina futhi la esayidini lethu kwabanye abanebali lemhlophe kusazwela yes and ngiye ngigqugquzele kubantu abasondele kumina ukuthi mawudlala ngalawo magama engathi ungagcina kumina sure mhlambe nomfowethu Sigwili ngoba asinankinga nawo yes unless usuhlangana nomuntu oseke wahlala nathi osekwazi ukuqonda ukuthi hayi lento le kahle kahle iyafana nokuthi ubizwe ngesilende ngoba vele uyisilende yabo niyafana ukuthi ubizwe ngesidudla iyafana ukuthi ubizwe ngoshoti izici zonke lezo kumuntu ngoba khona umuntu ongafuni ukuthiwa shoti ngeke kodwa ugcina kube igama lakho nje kuthiwa ushoti kahle kanjalo wena leli sishawa ke kumina kuyinto enjalo kahle mawuthi wasishawa ngithi mina yebo ithi lento yiba asidugizela abantu ukuthi lesi simo samuke fana ukuhlupheka take it akube kuwena qala uvume ukuthi yabona mina ngiyahlupheka noma ngixakekile ukuhlupheka kakhuluphalisa umuzo kwamukela phela once wazazi nje ukuthi hayi mina anginakho no awubi na pressure ngeke uyontshotsha anginakho sofika isikhathi ngibe nakho into enjengayebala ke ibala lifuna uunderstand ukuthi mina ngumuntu onebala elimhlophe umuntu ofika ngale engele ngimthatha ngale engele ofika ngale engele ngimthatha ngale engele ukuze ukwazi ukuphiliswana kuunderstandana ngenqambe kamanga mfowethu kuningi la ukuthi uyafika khona kufanele uziprove ngenxa yebala lakho yabo ngangokuba nje ngikhumbula kahle futhi le yansizwa ngeke ngiyikhohle as much as yaxolisa Nkosi yami ngeke ngiqamba manga yes yake yafika le yankunzi kumina e-studio yafika yathi wena uzoba unjini ngathi mina yathi ayifaka uyiproof hawu yasho nje kanjalo nje ngathi mina ngiyiproof athi kufaka uyiproof ngathi mina yeah wait shothi ke hayi ngwenzeke umsebenzi yeah ishayela amaloli lensizwa hey ngwenza umsebenzi isiphumi ingoma zinsizwa leyo nsizwa yangifonela angazi usazi noma ethi yongena eGold noma eCaptown ngisakhumbula athi hayi Mfanomhlophe ngeke ungenhla kakhulu futhi ngifuna nje uhoqisa amagama ami cha bengweya yabo siba nezimo ezinjalo ke zokuthi mawufika kube nomuntu ozokundermine before udeliver yes kanjalo nasemculweni ukuthi uyafika emculweni ubone ukuthi lo muntu uyabuka ukuthi ibhinqa elinjani leli limhlophe yes yabo kufanele ngize ngiprove ubhinqa bami ukuze aneliseke umuntu ingakho ke kuhambe kuthiwa thina abantu abanebala elimhlophe siyadelela ngoba sometimes ufuna usebenzisa inkani namandla ukuze uachieve lokho okufisayo you understand kanti asikho isidingo yabo kusuke kufanele nje nami njengomuntu unginike ithuba futhi unginike nami indawo efanele elingana nabanye ukuthi ngenze lokho ngenhlanhla ke ngithema ngifika ke emculweni hayi mina likho icikele ngangikhonzile mfowethu obahuphe othwasa osaliwa ondoni bafana nezingane zakwethu nje abantu abangamukela abangithanda abangisupportayo oJumbo yabo ngangokuba nje uJumbo ufikela eThekwini ngihlala naye endlini kaSigwili yabo kodwa namhlanje ngikwazi ukuthi ngibe neEPs idlala okhosini ngiyenze lo yena you understand ngikhuluma ngalobo budlelwane nabantu obahuphe namhlanje bagijima mangenza ama activation njengoba ngizoba nomcimbi bagijima basupport Mfanomhlophe abanayo lento ukuthi hayi indaba ebala bathanda kona ke futhi uthi nginje awusona thathi yayizalwa so mfethu ngifuna ukuzala ekutheni uye producer before une studio sakho la khona o recorder khona abantu noma ama artist tell me now ke mfethu uphinde futhi ube umculi kunalento yokulokuthiwa ukuba nemali engenayo mhlambe umculi ingena imali yokucula kuphele lapho umsakazi ingena imali yokusakaza kuphele lapho right okay so ke ithi into njenga manje wena wenze kanjani noma yini ekufikela ukuthi ukwazi ukuba unqantathu ngani mangithola manje ukuthi ukwazi ukuproducer ukwazi ukuba ne studio you own a studio ukwazi ukuba umculi kaMaskandi because most of the time izona esikhuthazayo zokwenza izinto eziningi kuze umthamo wemali makwenzeka ungena endaweni ezahlukahlukene lelo culo esiliculayo mntaka baba mfowethu mhlambe ukuba mfishane sure
ukuba ushoti khona into nje ekuthiwa igift noma isipho somuntu yes angikholwa ukuthi lezi zinto ngibuza zona into ongavaya uyele esikoleni hayi angikholwa lento iqondana nje ngohambo lwakho ngendlela njengoba ngisho ukuthi mina ngiqale ngasebenza e-studio esidi isikhathi ngiproduce gospel produce afro pop producer imaskandi yabo mangizenza lezi zinto vele mina nginomuntu ekhaya oyiciko yabo ukuthi mangenza iproduction nawe uyafika njengomuntu osephambi kwami engicathulise ikhule kanjalo ke iproduction engihlanganise namanye ama producers asemadala sorry yabo asemadala nawe engicashulise ngenxa yokwazi yena yabo thili kufinyelela isigaba la sengibona khona ukuthi ngingakwazi ukuhlanganisa lento yami yokuproducer nephimbo lami you understand nakhona kuqalanga lapho ngiqale ngahlala nomuntu owenza leyo nto engifuna ukuyicula okuMantongomane ngafunda kuye ukuthi okay mangenza umaskandi nako kubalekile nako kudingakalayo yabo then ke kwaukuthi ke ngenkathi ukukhula vele unephupho awukwazi ukusubmita ande umuntu udu uhambe nawe ube neqhovane lakho ozakhela lona likhule kanjalo ke likhule kanjalo kwaze wafinyelela kule level yokuthi ngibe engineer ngibe umculi ngine studio uyakhuthaza le mfowethu ukuthi abakwazi abayisama abantu abanawo lawo nhlanhla le ukuthi kwenzeke mfowethu angifuni ukuqamba amanga into ebalekile sure ngoba Mfanomhlophe uyakwazi ukuthi ngeviki ngestudio kube khona umngenayo yes ephinde kwazi ukuthi ethathe kuloko ongenile yes ehambe yo supporter omunye owenza ukuthile mhlawumbe ushuthi izithombe ekuze kwazi ukuthi enze icover ye CD yakhe Mfanomhlophe angithi uyabona ayikho into asahambe waya kusibanibani wathi ngizokhala njenge artist awukho umsebenzi ukwazile ukuzakhela yena umsebenzana wakhe omncane mfowethu wathola lokho akutholayo wathatha kuko futhi at the same time noma ekhuphula lokwakhe kodwa futhi usesupportela elinye ibusiness futhi lo munye umuntu owenza into efana naye yabo right mfowethu ngifuna ukuchecka ke la sesiya samaphethele nohlelo lethu ukuthi sibheka okhethweni 2024 singamaciko angazi noma ngizothi siculisekile siyawafaka ama proposal ukuthi siqasheke siyafaka ama proposal not siqasheke ama proposal ukuthi sichaswe kule misebenzi esiyenzayo njengoba sinama podcast senza ama events yonke lonto leyo so in terms of amaciko khona eKZN nawo liciko lase KZN eSouth Africa indlela uhulumeni aniphethe ngayo uculisekile mfowethu noma uthi hayo ke right noma uthi abantu abahamba ovota baphakamisa isandla kulungiswe la ungalungiswa khona ayifuthi ngiyenqamba amanga na kwethu hayi angiculisekile angiculisekile sure nganga ngokuba ngenhlanhla ke nginaka ukusondelana nezinto ezithinta ama artists eThekwini yes so kuningi mfowethu obe kwenzeka kakhulukazi nje as from lockdown kuzanene kuningi ubunzima esibuthwalile sure mawuthi uthola ukuthi phezulu imali ikhishiwe kodwa phansi ayifiki uyabo so lokho bekugcina kusilimaza obekugcina kusenza sigcine siphenduka into esingezona uyabona so ngiyafisa kakhulu bafowethu abantu baphume ngobuningi babo bayovota abantu bafowethu uhulumeni akangenelele entweni yamaciko ngoba bonke labantu bayawazi amaciko ukuthi akhona mase befuna ukongena ezikhundleni sure yabo njengamanje nje bakhankasa ngapha nangapha abahamba bodwa sebeyakhumbula ukuthi kunamaciko ase South Africa njengoba behamba yabo so bazobukuthatha laba bazothatha bekhohlwa ukuthi kunamaciko after futhi yabo so siyafisa ngempela ukuthi bafowethu into yamaciko isukunyelwe amaciko nje ahlelelwe nawo abe nendlela yokuphatheka enhle newakhuphulayo that is powerful bafethu but we urge all South African citizens to go and vote for 2024 this is special they treat it like 1994 2024 now ke sifuna ukubona ukuthi ke sibe nokusha we are praying for silungise la kufaka kulungiswe khona diphizo la kufaka diphizo khona ngoba phela impilo
impilo ngesekele embili ukwakha nokudivisa khona kufake kuwe ukuze kulunge okunye yabo so engigqugquzela ukuthi abantu abaphuma ngobuningi bayo bayovota ibona ke abaziyo ke enhlizweni zabo ukuthi ikuphi okulungele isizwe sabantu abamnyama ayi ngiyayithanda futhi le sabantu abamnyama avihlekisa ke le webhudo omdala esethu umuntu ngiphelela abantu abamnyama abantu abamnyama bayahlupheka mase kusho sopolitiki othi uyaqaphelela umuntu uhamba ngamalapho yini lento zemalapho yini hamba ngama BMW unemele zu5 zu10 wakhila imizi akanawo umuzi o1 but uminister unemizi u7 una umhlaba unenqwaba ama hectares but ulo muntu omnyama athi uyamlwela there's nothing much oyibona umuntu omnyama uyahlupheka akalithola usizo but mawungaya nje kumakhelwane wakhe just umakhelwane uzofika ukuthi umakhelwane akanalo netheza kodwa wathi usebenzela yena cha uhlala nje eduze uzosho kanjalo kodwa uthi usebenzela yena akanalo nethezi akanalo nendle ye blocks noma manje nendle ye blocks unothuru umnyana nje ongenashawa into akade engayenza ngoshintshi eshintsha impilo yalo yami mfokaZuma yazi ngifuna ukuthi bafethu ake senze into ngomqondo mfowethu sisingayenze izinto ngenhliziyo ngothanda ke sisebenzise this thing think ngicabanga ukuthi lo ishoyo ibuyela back le yade sikhuluma ngayo ukuthi usebenzisa izinto ngomqondo makukhulunywa ngebala awuthathi ngenhliziyo ngoba nje ayisiyahluleka bafethu this 2024 bafethu I'm urging all South Africans bafethu ukuthi asambe siyovota siyokwenza sure ukuthi ushintsho siyalikhanda kulonyaka ka2024 impilo zethu ngempela zibekwa phambili mfowethu ake siye la before siphethe ake siye kuma questions awu 3 these 3 questions are just ayafanje la kade ngiwabuza kodwa ngale athe ukuthi ukuba phecelezi imibuzo u3 unelungelo lokuthi uma unganayo impendulo usho cha mfoka Khumalo dlula bathi ngesipass ngidlule ngibuzo wesibili ngibuzo wesithathu sesiphethe right ngifuna la ukubheka ukuthi the first question ithi ngicela ungihlukanisele lamagama alandelayo ma ukhona umehluko ma ungekho futhi umehluko ngizovuma ngithi awukho umehluko okay inkosana izibulo indlalifa ngizokunika mhlawumbe ngithi inkosana ukho ungathini yini inkosana okay inkosana ngokwazi kwami umuntu ngokwesintu sithi umuntu wokuqala wesiliso zalo emshadweni kodwa ngokwempilo nje general bathi ingane yomfana yokuqala yakho inkosazana kuyinto efanayo inkosazana ingane yentombazana yokuqala okay izibulo izibulo ingane izibulo angicela ukudlula leyo ngoba mhlawumbe ngizoyichaza azaza itholele phezulu hayi inkinga yami ukuthi mhlawumbe ngizoyichaza ngokuqoshama yeah ingawo ngithi ngicela ukudlula ngoba abanye abantu dlalifa mawuchaza into ezikanjalo ngoba phela lezibulo izohamba hambe ithi ayifane nokuthi ungibuze ngeveza ndlela yabo so ngicela ukubalekela lo muntu ngicela indlalifa ngokwazi kwami indlalifa kweminye imindeni akukhona ukuthi ube indlalifa ngoba umdala ngobukhosana kweminye imindeni iyaqoka indlalifa uyaqoka umgcini mafa umuntu osuke ezobambela ubaba ngokukhothama kwakhe ezintweni asezisebenzele ukuqhuba ukuthi ikhaya lingafi yeah ngabeka kanjalo question number 2 kade sigubha silapha esandlwane kuyimpi esayilwa nabasentshonalanga la esababhubhudla khona ngomkhonto yayi ngomhla kabani noma ake ngithi unyaka yayingampha unyaka ngizokunika ungcono iminyaka ewu3 angifuni ukuthi uyabona ube frustrated ngizokunika at least iminyaka ewu3 bese ukhetha kuyona
because we want ukuthi abantu bawazi umlando kade ligujwa nje usuku ake ngithi kade ligujwa ngomhla 22 January last month begujwa lona usuku lasosandla nakade isilo uMisuzulu ekhona so ke it's uzokhetha ke leminyaka emithathu 1870 not 19 it's 1878 1879 or 1880 u3 18 ngathi 1879 1879 yeah ngathi impela ngathi 1879 anama nginayisho kahle kodwa ngathi 1879 no problem the last one Isaka uyasazi ngokugcina ke that question ngiyasazi naku ngiyasazi cha ngisingaze le Isaka yeah kubeka naku usuze ngiyasazi okay ichaze le Isaka uthi Isaka lesisho okay yes okay bahlangene phezulu kanti phansi bangamahele bahlangene phezulu kanti phansi bangamahele sisho ukuthini leso sakhe ngicathi mangizosihumusha ngomqondo wami anginayo incazelo eqondile yaso kodwa mangizosihumusha ngokunderstand ulimi lwami kahle uzowahlela nje kuyimali yeah ngicabanga ukuthi isichaza ukuthi kuleyo lokhunja yabo noma mangabe yimpi kodwa ayinasi isisindo angazi noma ngichaza okuyikona mayithi bahlangene phezulu kodwa phansi bangamahele hayi ngiyasiqabwa nosiqabu ngayikho bangikhuza bathi ngabe ngisahleke basho njalo bathi ngafuna ukuhleka bekuhleka yini ufaka ngithanda isibindi ngithanda yeah mangicabanga nje nami ngokwami phela ngingaba wrong kodwa kunako ukuthi bazohamba ospend igama lithi amahele ngokwami nje malingifikele lisho ukuthi into ebuthaka lisho ukuthi into ebuthaka so makuthiwa bahlangene phezulu phansi bangamahele sho ukuthi kukhona ukuthi kona kuhlangene ngokuhlangana kodwa into yabo angazi Kodwa phela ke angithi vele le channel nokuthi le channel angithi yokufundisana usungangitshela ma comment chaza uba ma comment so baba ma comment hayi kulungile bazositshela ukuthi Mfanomhlophe power noma ayikhona hayi nami ngathi ngiyasiqala ngizothi ukosicinga nami yasisho ukuthini kodwa nje mangisihumusha ngobumini asi kanje angazi nami mlaleli noma ke mbukeli weKwenzekwenzeke podcast uyazi now 3 questions abanankinga sinika wena ithuba lokuthi usithathe usibeke usitshele ukuthi kulokho esithesa kuxoxe ufundele kuphi wena ongasitshela khona ngoba nathi sowafunda phela ama comment ukuthi sizwe ukuthi kuthiwa lokho esikubuzile kuyikho noma akikho futhi asesiphetha ke mntaka baba ake sikhulume futhi nomuntu omusha ozabalazayo naye oyiphushele siyazabalaza mfowethu sonke nabo kwenzeke bayaphushwa 2 years now we are start isiqala unyaka wesithathu kwi podcast bakhona abantu abasha mfowethu kunakho lobo xeka nje ukubanika idolo mfowethu ukuthi machitha bodadewethu fight mhlawumbe mina futhi into engayisho kuona wonke umuntu owumlungu wakhe mfowethu kubalekile ukuyibamba iqini yes kubalekile futhi ukuzazi ukuthi ufunani and ubheke kuphi sure okugcina kubalekile ukungazi comparish sure njani ne studio mfowethu kuyiqiniso ukuthi ikhona itude engcono kodwa mhlawumbe ngokokwenza zenzi kangcono zine equipment engcono kodwa hlamba zenzi kangcono ninokwenu ukuzazi nifunani noma okwethu nje ukuzazi ukuthi mina njengoba ngiyiciko ngicula la ngiculule abantu abawukuthi yes into yami ke kufanele ikhule kusuka la izifinyelele kulezinga yes bafowethu niyathemba ngicoshile abaningi asakeni Mfanomhlophe ke une event on the 25th of February 2024 zingamashumi 23 kuNhlolanja kwezi2024 kuyobe kuyisabatha mangaphosisi isonto kuyobe kuyisonto uzobe uphethe umsebenzi wakho omusha Mfanomhlophe nje yobenza iCD launch endaweni yaseThekwini eAlbert Park ukuthi le CD launch isiphendwe at festival angisazi namba nje usho likhona ugqobo yeah likhona ugqobo ayile nto ebengiyisho so ungena futhi ekuhleleni imicimbi
nginawo umcimbi silwa nobupha Maskandi Festival engiyenza eMkhambathini eyenziwa ngoOctober umcimbi nje impela onesasasa kakhulu lapha endaweni yaseMkhambathini shuthi ngakho wena lokho uthathele kwephezulu shuthi awusadinga kwenza itiye wena sekufuna hayi ngeke phela madoda i-CD launch. It's a city launch. Yes. It just that bafowethu ke siyanicela abalandeli bomculo ngenxa yengqinamba esibhekana nazo singamaciko ama CD awasadayisi kunzima ukwenza nama USB because ayikho indawo yokuthi njengoba ngamaciko sibaningi ngakho ungabeka ama USB ayinqwaba ngaka ngani yakho so into engizama ukuyenza mina nje ngumfanomhlophe neqalayo nengifisa ukusupporteka kuyona ngiba nje nomnikelo wokungena kwi-CD launch oku-50 kwi-VIP mawufuna ukuhlala phansi komphemanyana nawe unethezeke nabangani bakho kuba 150 rand leyo mali leyo yenza ukuthi mina njengeciko ngisizakale ekutholeni i-infrastructure yezinto esizenzayo njengoba ngilauncha sobe sidinga istage sidinga sound ama artists kufuna afike kwazi ukuthola ukudla angisupportile yabo so ngiyafisa kakhulu ke ukuxhaseka nesupport nokuphelela nje kwabantu bonke ne-TV yami futhi ngiyafisa ukuthi ibe khona lapha 25 ukuthi i-TV yami ibe khona lapha kube mnandi bafethu kokuqala kune-CD launch eba nomnikelo kodwa ke siyacela ukuthi abantu bakuthakasele bakwamukele kube kumnandi kakhulu baningi abaculi oJumbo baba bakhona osaliwa obahuphe thwasale kansela ama yellow bone ogqibu omduma yabo nje le launch yabo le launch lena mfethu hayi le launch mfethu hayi akusenga launch manje siyacimbiza manje sihlaba inkomo manje and okukhulu kakhulu mkhulu nomsebenzi ozonikwa abantu yes mkhulu i-album iyavutha ishisa amalangami mfowethu yabona ngicabanga ukuthi ke mfowethu asibonge kakhulu sithembe ababukeli bekwenzeke nabathandi bomculo nabathandi bokusupport izinto zabantu abazabalazayo zabantu abazi umuntu unyama nganza kwethu siyathemba ukuthi ke nizoba ingxenye yalomcimbi siyakhuthaza kakhulu futhi lokho kwenzeke team usayishila ukuthi Mfanomhlophe uyayidinga ukuyibona ilapha qhuba wona umsebenzi wokuzabalaza ukuthi bafethu ukuze kulale kudlingane asihambeni sosebenza sibamsana futhi phela siphi ingoma noma yodwendala khona ungasipha wona mhlambe isinto ongasilalelayo wona mhlambe ingoma befuse samba ongasipha nje yona ngivele ngicule ngoba la sohlala nje sesiqedile khulula ngiyacula phela yes mfowethu bekithi wena ngivele ngicule yes bengasho ngithi ihangisawethembi umjolo ngoba uphula inhliziyo uyizile la nto ingoma leyo ingoma Mfanomhlophe edlalwa kakhulu nasokhosini mfowethu efeaturishe uNatasha K umsebenzi lo esusebenze nomfowethu uJumbo sawukhipha nje abantu bawuthanda kakhulu bafuthi ngiyanicela Facebook Mfanomhlophe_SA YouTube Mfanomhlophe Zuma yafika nje seniyalazi ukuthi abayinto enizofundiswa yona uyalike uyasubscribe uyashare bafowethu ku TikTok niyalazi kudumelela Mfanomhlophe suyekitazwa inkinobho lapha kungadlala nakhona bafowethu like and comment kuma video i-support yenu kimi ifana nayo yonke into engingayidinga empilweni inombolo sithole mfowethu uma ukuthi abathanda ukufonela bazoku WhatsApp benze into esheshe yabona ke lento yenamba avinginga kungcono ahlanganeni ku-Facebook inbox ahlanganeni inbox Instagram bakwenzani manje phozuma yazi mfowethu abantu abanqene ukuthi ushiye inamba la past 11 ebusuku nqinqinqing afone umuntu hey hello hey mina lo ngikuzwe Kwenzekwenzeke TV ngo11 ebusuku ungizwele hayi bafethu hayi papa in South Africa thokozela i-episode yakho thank you so much Kwenzekwenzeke